Kukhona ipackage engisanda kuyi-deliver eChatsworth engine-show ukuthi ayikho right ukuthi angikwazi ukuyiprova but ngine-show iy'yobisi leziya ya ngine-show la kungene request eSibaya ithi uBolt send ama-client amaningi kanawo ukushaya lento yasend ngoba ubona ucheap akhetha usend kanti uthola ukuthi umuntu ufuna ukuhamba yena. So ngesikhathi ngiya laphaya ngibe ngithatha i-route ngiyithatha nami ngiyifaka kwi-app yami ngifuna uku-check ukuthi izothini uma ku-Comfort or uma ku-XL just in case kuba khona into ethi ayibe kanjalo umuntu efuna ukuhamba yena. Hayi manje ngiyafika laphaya iy'ntshebe ziwu-4 lababhemi laba banentshebe enkulu bawu-4 abawu-3 bagqoke lento zakhona lezi ezimnazaretha lezi ezinde. Oyedwa ugqoke ijacket emnyama nayo lento ngaphansi. Hayi mangifika lapha ngifike ngivula iwindi ngibuza ukuthi okay niyaphila madoda. Hayi basibingelelane kube right bese bathi bacela ngibavulele ibhuthi. Hayi ngibona ukuthi hayi kusho ukuthi ipackage ehambayo. Ngivula ibhuthi bese ngiyahlika emotweni. Bathi hayi angingehli bazozilayishela bona. Hayi qale lingishiye igazi. Now ibhuthi lami linenkunzimalanga yespeaker. So kuyaphoqa ukuthi if uzolayisha khona ngehle because ngesikhathi ngidriver kuyenzeka simove. So kumele ngehle ngikuvulele kahle ispace. Hayi ngehle ngenkani mina. Ngifike ngivula ibhuthi bese ngimuva kahle ispeaker kuvela ispace. And then ngiyayibona ipackage la igoqwe ngoplastic omnyama. Yathiwa nje ngesalo tape. Igoqwe kahle, irephe kahle but yabo i-refuse bag emnyama. Bese kube ngathi ngiyayiphika mina. Yabo customer service. Hayi bangikhuza ibhaki. It's fine, no it's fine. Sizozenzela bafo. Hayi ngisho ngithi la khona ukushaya amanzi. La. No it's fine bayilayisha. Yabona mangabe beyifukula bewu2. Babambisane. Mabe ibeke emotweni imoto kube ngathi ifuna ukuhlala phansi. Yabo isondo kube ngathi lifuna ukungena la ekhwapheni lemoto ngisho ngithi hayi akwazi le khona ukushaya amanzi. It's fine ngene emotweni ngistart itrip bese bathi hayi ngihambe bazoyichecka la efonini bazongimonitor efonini. Hayi ngidrive yabo ngihambe endleleni ngicurious ukuthi yini le ngime endleleni ngithi lento ngifuna ukuyithatha lento ngithatha isigqoko sami ngifuna ukuyicofa kanje yabo ngifuna ukuyicofa ngizwe ukuthi yini mhlawumbe iwupowder noma yabo iyitshe. Yabona ngesikhathi ngimisa imoto ngithi ngisahlika ibikhala ifoni. Makhala ifoni ilona iclient lifona ngoBolt. Hayi ngisho ngithi hayi ngeke madoda. Ngeke akwazi madoda. Ngibamba ifoni. Abuza ukuthi ebafo indaba kwenzekeni why you stopping? Ngimtshela hayi no bengifuna ukuchama ngibambeke kakhulu ngifike kuwena vele ngiphisa umchamo. Ngingabusakwa esebhuthini ngibona ukuthi hayi khona ukushaya amanzi la. Yabo manje sengiyaphenika nginembuzo eminingi walifu ngimiswa amaphoyisa yini yona le ngiyiphethe lana. But ngibe nento ethi hayi at least nansi i-app ngizokhona ukuchaza ukuthi hayi ngiyodeliver mina ukuthi yini angihlangani. Yabo njenge move le i-transport. Hayi manje ngiyafika lapha amandiya lapha eChatsworth. Amandiya yabo itrip yayithe 220 but mangabe beqeda kuyithatha ipackage yabo banginikeza o200 abawu2 ngathi ngifuna ukuthatha ushintshi bathi hayi no it's fine bra should bangithipha ngo180 and then babe sebathatha inamba yami bathi bazongifonela for amanye ama deliveries. Abo nje ngeke ngahlala ngayicabanga lento ngiyahlala ngayicabanga ngithi hayi ngeke lamadoda mayifona ngeke ngize ngiyathenge lento yawo. Uphi udriver bebemsebenzisa nje wasebefuna inamba yami cause ziyenzeka nalapha eClermont. Lapha eClermont khona amajita acisha ngifake enkingeni. Kunendawo eyimbobo lapha ngeke ngize ngiye kuma details but bayazi ukuthi basuke bethengana. Ufaka isandla ushiya imali kufaka isandla uthatha lento oyithathayo. Kwenzeka the very same thing. Luckily kwakade kuyi request. Ngathi nje mangiqeda kusuka ngizojoin uDumsani Makhaya baya kaMashu. Ngamiswa amaphoyisa uBlue Light waqhamuka emva kwami ngamiswa amaphoyisa. Bakhuthuzwa bayithola lento. Yabo I had to drive manje ukuthi ngibalandele ngiye police station nami kufuna ngiyoyichaza ngiyoyihlangula lapha ukuthi hayi mina ngisemsebenzini kwasha kwacima. Kwaphela cishe 2 hours hlele police station ikhulunywa lento. Asala lapha na ke la madoda. So at least if kuukuthi ukwi-ride kuyakhona ukuchazeka. Yabo kodwa lama calls njengoba abantu bengifonela emagaye ngithatha inamba yakho ku TikTok cela ungithathe ngicela ningangeni bafethu
ibhame engekho emthethweni, no, iziyobisi ningangeni nazo la emotweni yami, ngizongifaka enkingeni. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Aibo guys, go bang Uber driver, it's not for the faint-hearted, because what? Nangibhuti yasicoca story sakhe and uyabona ukuthi vele ngabe kube yini le bekayilayishile, obvious vele bekalayishe tidzakamiva. Cabanga sohlangana nemaphoyisa sekufuna uqhaze indendende into lengavakala. Ibo guys, kuba ngu-Uber driver kahle kahle nokuba i-Bolt driver, hey guys, kunemsebenzi and there are too much risk. Please do comment what you think below down on the comment section. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.